Mina ngazalelwa khona lokhu uNkulunkulu wangilethela lokhu emhlabeni ngeme ukuphilisa abantu. Inkinga manje angikwazi ukuthandaza yabo. Kodwa bakhona abantu okuthandaza mfethu abangathandi kodwa ukuthandaza. Yabona nje mfethu khona umuntu owethandaza mfethu uma esegaxele uzithi ubheke lo muntu ukuthi uthandaza everyday. Umhlaba ngabe ungcono kabi. Umuntu esaba ukuthandaza. Yabona nje amabhizi umuntu ukuthandaza. Ukuthi uyazela wena ozeyayo. Nakho ukuyitshela ukuthi ayikho leyo nto. Kanti mngani uNkulunkulu mngani ngitshele kuwe uyakwenzela imali. Uyokufa uthi umuntu mfana wami ungalindele. Uthi hawu uNkulunkulu wami umuntu ngempela uthi hawu. Uthi owena. Kwizwe la. Ngoba mfethu usebenza ngendlela kaJehova. uNkulunkulu ungaqala ukusebenza ngomuntu mnganami abantu bengakakholwa besathakatha. Mase kuwesifo labo sekuthakatha njengasendilovu. Njengempela ivangeli. Thakatha njengasendilovu nazo sekudinga ivangeli ngempela. Kudingeka ivangeli ngempela ke mfethu. Kushubile. Yabo nje ungaboni ngempela ukuthi kushubile manje. Ngiyakutshela mngani. Kubalulekile yiyo le bafethu. Ukuthi mase kuhlukana lokhu nalokho ongabonakali umphefumulo nenyama kuhlukana kanje. Wazi ukuthi okay inyama soyigqiba umphefumulo uzoyabela kwalowo muntu. Yabo. Asiphelele ukufa mfethu. Yabo. Umfakazi kaPostata mangimanga nawe ubhizoshi manginamanga. Sonke siphelele ukufa. Ekugcineni kosuku uyazalwa uphile uphumelele ufe. Ekugcineni kosuku sidalelwe ukuthi sizoshumayela ivangeli.